Hey nduna, angisakwazi. Hey wena sekuphela 3 days ungeze emsebenzini. Yini inkinga yakho kana? Usawufuna lo msebenzi noma usafuna ukuxosha phela mina? Hayi nduna umsebenzi ngisawufuna nduna. Manje yini ulove kangaka wena mfana? Lalela nduna kusho ukuthi la esigodini sami la kunomakhelwane wami la uxabene nomyeni wakhe la uyabona. Kusho ukuthi ngathi babamba umyeni wakhe cheater. Manje umakoti wakhe umfazi wakhe la uthe ufuna ukumchithela back wakhuluma into ezifana ukuthi ufuna ukulala na wonke amadoda ala lokishini kuze indoda yakhe izoyizwa le pain emzwise yona. Maye bengithi ngoba nami ngihlala kuso lesigodi ngilinde uyabona ngoba angeke wazi impilo nami inhlanhla zabantu ayifani nduna. Inhlanhla zamasimba ngikufuna emsebenzini mina kusasa lokho kusayo. O else kuzokuxosha mina yiki indaba yakho. Right nduna kusasa lokho kusayo ngiyenza. Woza. Kodwa bengicela noma unganginika inyanga nje yodwa mhlawumbe uzobe sefile lo mama. Uyadakwa. Uthe ufuna ukunika ilokishi lo. Ngithe kusasa. All right, hayi xolo nduna. Yeah.